Sikubingelele kakhulu kwi-channel kama ku-pass down nge-channel ye-Flick. Namhlanje asibheke la udaba lwamaphupho. Kubalekile lokhu ukuthi inamba uyisenze kuphela uma ngomlandeli. Kusho ngo9 ekseni ka 5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisa WhatsApp, ungawasebenzisa ama-SMSs. Sibheka la Obrigado Maseko 6997 @Obrigado Maseko 6997. Uthi sawubona pastor, cela ubuza uphupha ke la ama-khoi sen. Ama-khoi. Okay, sen. So mina angeke ngazi noma ngisho kahle yini ama-khoi. Thina sikhuliswe sitshelwa ngabathwa. Abathwa ngicathi kucishe kufaneke noma into eyodwa noma into eyithayifana. Abathwa ngogama lwesiZulu. Abathwa yes, abanye bangathi khoi, abanye bathi khwe, abanye bathi nama. So izizwe lezi engicathi zifola kakhulu kuma bathwa, yayibona. Abathwa, the khoi, the nama, the khwe, the sen. Ngake singakusho uma ubaphupha. Ungabaphupha ke behamba eintabeni, ungabaphupha behamba la suke behamba khona, noma ungabaphupha behleli, ungabaphupha bedla, ungabaphupha kodwa nake sizokusho kuyinto eyodwa, kuyinto ezimbili. Number 1, uma uphupha la abathwa sikuthatha njengopawulushe nje uma ukuthi uyababona noma nihlezi nabo noma bakhuluma nawe njalo. Lokhu kungakhomba ukuthi kungenzeka wena wembethwe mhlawumbe yidlozi lomlozi. Wasisho nje ingoba laba bantu laba tholakala khona nangendlela abasebenza ngayo, the sounds abawenzayo abawenza ama sound bona banama sound abawenzayo, bani instrument abawasensayo. Yabo, for that reason kungangena kakhulu edlozini labalozi. Number 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha labathwa uthola ukuthi kungaba uPaulushe, ngabe uyababona unabo, ukhuluma nabo, bahlezi nawe, yababona bayadla okwenzana. Lokhu kungabuye kukhombe lokuvakashelwa noma ukuhanjelwa noma ukusingathwa izidalwa zemigede, yabo. Omunye ngathi idalwa zemigede. Yeah. Number 3, omunye angayibheka kanje. Uma uphupha abathwa kungaba uPaulushe futhi ngabe uyababona nihleli nabo, bakhuluma nawe, bayakuvakashela, bayadla or bayazingela, whatever lasuke beyenza. Omunye umuntu angayibheka kanjena angathi kungenzeka kunamadlozi engaba awentaba noma ngaba amadlozi andindayo egangeni afuna ukusondela kuwe noma asondela kuwe ngoba edinga lokulungiselwa. Ushuthi kungaba ukuthi kunalezi idalwa noma kunalamadlozi ongenzeka awentaba seyintabeni noma sesigangeni njengamanje adinga lokuthi uwalungisele, uyabona. Lokho singakusho uma uphupha abathwa, the khwe, the nama, the sen, the khoi, depends ukuthi ubiza ngani. Thina sithi abathwa ngakithi iyona gama engikhulise ngilasi, yabo. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.